amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina sanibona nibabukele emakhaya saphinde sihlangana kulo wenza kathi zenza kanjani uma besiza abantu siyambona namhlanje siphethe umngani wakho usizi wakhe ababuka sizane behwebelane nolwazi babukele emakhaya ke okweni ukuthi ni like niphinde ni subscribe ningakhohlwa ukuthi uMkhulu uhamba nhlangothi zonke zomhlaba uyaphinda futhi uyakhona lapha yana eGoli eJohannesburg lapha eProtea Glen babukele emakhaya ngase Engine Garage uma usufikile nje lapha eEngine Garage wena ungamshayela uMkhulu uzokunikeza ama direction noma kusendele kwi-location aphinda adlule ngawo umhla ka2 ayekhona eKapa Lodumo babukeli eCape Town lapha yana ngakwaMakoti babukeli kuzotholakala khona ngawo umhla ka2 babukele emakhaya ake sibabingelele siphinde sibamukele nalo kulolu mhlelo sanibona amakhele sanibikelela nobabili yebo sanibonana emakhaya yebo ninjani namhlanje siyaphila siyancenga ngabe njani nangalapha emakhaya hayi siyathemba ukuthi nababukeli bayaphila emakhaya ngoba nathi siyaphila Mkhulu lokusiphilisa nje siloku siphiliswa uwe Mkhulu yebo ke yebo ngithi hayi ake nginibekeleke namhlanje ukuthi umphakathi waseGoli ngomhla ka29 ngizibe nguvakashela sicela ukuthi abadinga usizo beze bazofika baluthole usizo yebo ngiphinde futhi ke ngomhla ka2 ngibe ngale eCape Town nakhona umphakathi wase-Cape Town nawe usondele ngomhla ka2 ngizobe ngiphethe zona-ke induku zami engihlezi ngiyiphethe ezinye phela seyihlala khona ngale kodwa zikhona ezintsha futhi engizobe ngiyiphethe njengale nduku nje yokubuyisa umuntu ohambile isithandwa sakho esihambile ke le nduku-ke yenza izinto ezu-2 ey'hlukahlukene ezinye nje futhi ngazenza ey'hlukahlukene ya le nduku le iyimpuphu nje kufanele ukuthi-ke uthole isibuko isibuko usimise kanje sibheke phezulu usuthola ikhandlela elimhlophe lana kusibuyisa intombi mase ngikhuluma kanje uzothola imali u2 uthathe ikhandlela ulibeke esibukweni la uthatha u2 ubeke ngaphansi la kanje uthatha ikhandlela ulibeke ngaphezu kwa2 bese uyalilayitha bese uvuvuzela lo muthi bese uthela laba phezulu lapha la kuvutha khona ikhandlela entambweni uthela umuthi futhi khona phezulu futhi ungasika kancane uze ukwazi lo muthi ukuhlala bese uyaqala-ke uyayibiza intombi leyo eyahambayo ukuthi ayibuye intombi yakho usayithanda ukhulume ngendlela yakho ozokhuluma ngayo kusho ukuthi intombi usayithanda intombi ayibuye ke njengoba kukhona lesibuko-ke isona lesibuko esithwebulayo esiphuthumayo esikwazi ukuthi siyibone la ikhona ukuthi imaphi siyiphuthume sihambe siyibuke nayi la ikhona bese ihambeke lento ihambiswa lesibuko isibuko lesiyathwebula njengoba ngishilo ukuthi-ke yenza izinto ezu2 uma ukuthi unesitha sakho futhi esikuhluphayo usebenzisa-ke ikhandlela elibovu bese ulifaka i-90 ikhandlela ngoba phela lapho-ke usuyalwa yebo Mkhulu bese ubeka lesibuko futhi-ke kanje ubeke no2 usibize lesitha leli esikuhluphayo ngisho ngabe uhlushwa umnakweni usufuna ukumkhipha manje ngoba phela kuyenzeka lemhlabeni ukuthi uqhamuke nje uBen 10 omncane umfana azokukhipha kumakoti wakho yebo Mkhulu impela iBen 10 impela cha uhamba nomakoti wakho ya sokusuka lapho-ke manje na-ke le mpikisi isuka lapho-ke eshawe lesibuko ngesikhathi umbiza lo Ben 10 iyasukuma lento ihlala kuyena hayi lapho uzomkhipha uzophumula kanjani ngoba lesibuko sesiyashisa sesihlangene nalo muthi
uzozwela ukushisa lo muntu lo oqonde nawo, ngeke impela akumele lokushisa kuzobe kukhona ngoba ishisa phela induku uma ukuthi uyisitha wena owenza leyo nto. Yebo. Hayi ishisa phela ayidlali ingqondo. Hayi no, ngiyayizwa dokotela. le nduku dokotela, ngiyayizwa. Sengathi ngingahlehla kancane ngoba ishaya ishaya isoka Van Damme, i-Double Impact. Yebo. So manje ingikhumbuza ke lapho ku Van Damme. Ubukhulume ngelokhuzana dokotela, ikhandlela no-R2 nokulisika phezulu kancane, uvuvuzele phezulu masulayithile impushana le no-R2 ubeke phezulu kwesibuko, ubeke ikhandlela. Mhlasimbe-ke omunye uzobuza athi njengoba khona u-R2 phezulu kwesibuko, wabeka ikhandlela, walayitha, wavuvuzela phezulu, uzobuza ukuthi le khandlela leli lizosha kuze kuyofika ku-R2 yini phansi, noma lizosebenza noma ukusha kungafikanga ku-R2? Umbuzo wokuqala lo dokotela. Asibonge dokotela. Ngizokuphendula kalula nje lokho. Ukhulume kushe isikhathi indawana encanyana, so emva kokukhuluma bese uyacisha. Uma ukuthi ikhandlela elibovu ushaya izitha manje, usha ukhuluma ukuthi makufika enayitini ukusha kwekhandlela, lithi makufika enayitini bese uyacisha ikhandlela. Okay. Ngoba United ziba u7 la mase kuthiwa ushawa izitha. Yebo. Ya mhlawumbe izitha mhlawumbe uyenzeka kube izitha ongazazi. Okay. Nezitha ongazazi ukuthi kunabantu abenza izinto engasile ezinje engazazi zenziwa obani. Leli khandlela futhi liyayishaya yonke leyo nto. Lisuke liqonde ngqo leli khandlela elibovu nalesibuko lesi. Siyamthwebula umuntu lesibuko. Ngiyayithanda kodwa dokotela le yokulanda umathandana wakho ngoba iyakhumuza leyo. Yebo. Ngiyayithanda futhi le yokuthi usuwakhile umuzi makhona okuphazamisayo ngayo yona le nduku uyakwazi ukuthi umphebeze ukuze uhlale kahle wena. Ukuze uhlale kahle. Manje mangiyibuka ke le nduku ngibona iyisikhafulo leyokubiza intombazana injalo yokulanda lo othandiwe wakho, ngibona ukuthi iyisikhafulo. Yebo. Ngala kule side futhi lesitha ngibona futhi iyisikhafulo sokukhafula isitha lesi okuyisona esiphazamisayo. Injalo dokotela. Manje-ke thina-ke zinyanga isikhathi esiningi sisebenzisa imithi yey'khafulo esithi masiyisebenzisa isebenze ebusuku ngo-12 uthi uyaphuma ebusuku-ke uyakhafula. Mhlawumbe-ke le nduku le dokotela oyiphethe namhlanje nayo isebenza ngabo-12 yini ebusuku noma uyenza noma inini uma ukhafula intombi? Ngoba phela masikhafula intombi sikhafula ebusuku ilele ukuze ithuke ishawe uvale inqamukelane. Yebo. So ngizama ukuthola-ke manje ukuthi isebenza ebusuku nayo ngo-12 noma uyenze noma inini. Hayi, nasemini nje ngalesikhathi uyishaya uphinde futhi uyishaya nango-12 ngoba amandla amakhulu angawo u-12. Okay. Isikhathi sakusebelele. Okay. Abantu hayi amandla amakhulu maningi lapho ango-12. Okay. Ya umbuzo omuhle dokotela. Manje-ke le nduku uma uyenza sekuthiwa uyakhafula, kubalulekile yini ukuthi ungakhafula usendlini ngaphakathi noma ukhafula ungaphandle? Ukhafulela kephi kahle kahle uma ukhafula? Ungaphakathi nje endlini. Ayinankinga. Ayinankinga, isibuko sakho nekhandlela lakho ulibeke lapho uma usucishile. Ya. Okay, ngiyakuzwa ukuthi ngaphakathi endlini ayikho inkinga. Kukhona-ke iy'khafulo ekuthiwa uyazenza usenza 7 days. Ya. Manje lesi ake uchaze dokotela, uchazele ababukeli
ngalesi ukuthi usenza iy'nsuku ey'ngaphi sona isikhafulo lesi, ngoba abanye bathi ushaya 7 days, abanye bathi ushaya 5 days. Mina nje esami ngisebenzisa 5 days. Lesami-ke siwu-7 days. Okay. Njengoba nayo into uma ukhafula izitha ziwu-7, uzokhafula futhi kawu-7. Okay. Ukuthi uma usuqede lapho-ke mese uyayeka-ke ikhandlela livuthe kuze kuse livuthe, bese ukuthi-ke ngakusasa-ke mase uzoqoqa-ke lento-ke le uma ukuthi izitha uyayifaka emgwaqweni. Uma ukuthi intombi-ke uhambe-ke uyayifaka emanzini ahambayo. Okay. Yebo. Okay. Kodwa-ke kungenzeka ukuthi ungakashayi lo 7 days Umphumela ubonakala asheshe abuye lo muntu usuyayeka. Yebo. Yeah. Okay. Sengivala nje dokotela ngasesayidini lami ngifuna ukuthola la, uma kuwukuthi lo muntu wesifazane wami owangibalekele ngifuna ukumbuyisa, sekwenzeka ukuthi abesanathathwa omunye umuntu amlobole ngale, usengakwazi ukubuya. Usengakwazi ukubuya, uzobuya, uzobuya. Okay. Nali nekhandlela ebovu ushaya imbangi yakho. Ngoba na ulobolile la usuyakhipha. Okay, ungakuvuma ukhipha ngelimhlophe, ishaye nangelibovu. Nangelibovu ngala. Hayi uqedile. Ungavuma ukhishwa umbheki. Hayi sibonge-ke balaleli, sithi-ke inkosi inibusise, sibonane nangelinye ilanga. Hayi sibonge kakhulu babukeli. Ake babukeli bakhanya sibonela ukuthi futhi sabe ihlangene inyanga ezinkulu okuvula lapha inkundla noqondo elimalundalumbi inkunzi lezi babukeli emakhaya. Siyeza-ke futhi khona laphayana eGrandfontein eKapa lodumo eCape Town babukeli ngakwamakoti. Siyayisenda ilocation asinankinga nakhona futhi abane Protea eGoli babukeli emakhaya sibe sikhona futhi ngawo umhlaka 30 umhlaka 2 eCape Town umhlaka 30 eGoli babukeli emakhaya. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuphosela itholakale ephasela lakho noma ngabe kunendawo uyakwazi ukuthi umshayeli omkhulu aphosele nakhona kwaThapha uNkulunkulu uyatholakala. Ni like ni subscribe na Facebook babukeli nilandele ipage kamkhulu kukhuphuke kuye phezulu. Nisale kahle babukeli emakhaya, nisale nenkosi. Asibaliseni manje namkhulu. Hayi sibonga. Hayi nisale kahle, siyabonga. Hamba nomantokomane, ufamba khuphuka amantokomane. Hayi still nodaku uzoza wena. Ungajaha ukhosi ngenja mfana, sekhothi impembe yomini.